Ngivakashelwe zinsizwa lapha enginazo kulo mgidi wethu esiwenzayo unyakaza isizwe. Manje ke mabe vakashile ekhaya sebethi ke phela into yokuqala kumele bayenze ukuzothatha izibusiso lapha kude bezobingelela yabona lokho bazozethula nje ngabanye ngaphela mawuzozethula uyayusho ukuthi ubani bese ke ukuthi uyezwa noma uzo kodwa bazobe sebezethulile bese behamba bokhululeka ke kwezinye izindlu cha bazozethula ngawani uzoqala lapha ngasenyama somntwana awusithule futhi cabanga yebo gogo ugogo nje ngisasho ngomaculu uyena caqele ngibone phela emotweni gogo lo khulumayo ukwazi wakansele ngwakho nami lapha enkandla njoba silapha sizinsizwa esebenzisana naye ukhuzani ngokomculo siphinde futhi sidlale naye ibhola sedlala nebhola gogo uyakora udlala phambili siye sithi-ke njengoba sesihlangene ngebhola singasahlangene ngomculo kuphela asivakashelane emakhaya singafike emakhaya kuphela ngoba sekukhona ukuba okwenzekile asivakashelane nje uzobona enye insizwa sisebenzana la ihlala khona kuye kube yinto-ke siyenzayo unyaka nonyaka sivakashele ezinye insizwa sidlala nazo ibhola sinazo futhi khona lapha emculweni abanye-ke gogo ngizobakhohlwa amagama noma ngeke ngibazi amagama ngoba ngabangani bethu kodwa ngizokwazi ukubathula ilaba esisebenza nabo emculweni esiphinde futhi sidlale nabo ibhola lapha ngasemnyango nginogatsheni ugatsheni ilona ucula le ngoma gogo le ethi hit after hit ukuba gogo yayiphume kuqala kunekandodana ngabe yona yahlukanisa unyaka ngabe namzukulu kunesho ngithi manje yona into ezongishaya uThakasani ongasemnyango uThakasani umngani kaSiqwayi mase kuzobuyenaka ugatsheni uphinda umalume wethu ngokumculo ophambili eduze kagatsheni insizwa kuphuma lahle wakhona lapha enkandla naye inkandla yakhona asiyazi kahle kodwa inkandla nje khona lesiphithi senkandla eduze kaMalahle insizwa uluyanda Buthelezi uhamba nogatsheni usebhasithi wezinyaka ukuqala kuzoba ulungelo vilane obizwa ngomngelo viko ungelo vika gogo umculi kaMaskandi wakwathanda ukusibalekela kaMaskandi wawucula lezi zinto zabafana abatepisayo usebuyile futhi usecula wona uMaskandi eduze kwakhe uhleli okuthiwa usicebi wakaDlamini emsingi kuyimsingakhe ubizwa ngenkosi yamagcokama gogo ubizwa ngenkosi yamagcokama ngoba esekhona amanye amagcokama ayephambili kunaye elifisa ukulisebenzisa igama legcokama wasenawo inkosi yamagcokama uphethe amagcokama lawa akhona gogo uculela kakhulu abantu besifazane uthanda wesifazane eduze kaSicebi
usomntwana waQulu osebenza eqenjini ekuthiwa ojikelele G. Walena ke emakhabeleni ngabo Kranscope indawo yakhona kuthiwa kusemhlabathini. uQulu naye gogo uCabashe wakinika impela lo sinaye samfaka la eTV naye ngoba zibhola ngoba sasibona ukuthi uhlobeni naye ugogo kaKhuzani yena phambili okuyena phambili uKhuzani sathi asemfaka ukubacula sikwazi ukushiya umfana wobagogo uSiqwayi wakaNdlovu ucoach wale team yena ucoach wafika kuqala i-team yayingenzi kahle gogo yayenza kahle yona kodwa wayifaka ngoba umngane omkhulu kaKhuzani okuthe uKhuzani mehlukanisa unyaka uSiqwayi nawo waphinda futhi wawo omunye owinile uSiqwayi waNdlovu ePitoli kodwa ungakhona la enkandla ngale ngabodolwane ngaphambili kwaSiqwayi insizwe eThuki uki akanasi isibongo sakhe sisaziyo sazi ukuthi Juki ofike nocoach walandwa ucoach walandwa asefika nabanye abadlali bakhe ngokukhuzana wehlule kokora wasefika nabanye abadlali bakhe ukike lo kusibongo sakhe singakaqazululwa noma singakadalulwa ngaphambili insizwa yakaJobe yakasithole esilandile nayo ukuthi izosisiza njengoba beshoda ngogoalkeeper usitholeke nayo ufikile izola angalitholi thuba lomdala ngoba ekhona ukuthi kwenzeka ngcono kakhulu uSidudla mase kuzoba khona uSidudla bahamba noGatsheni uGatsheni gogo njoba esemkhulu kanje emculweni usengahambi yedwa senokuhamba nabantu abaningi iyenzeka noKhuzani esafika emculweni gogo wayinokugcwala iteksi igcwala insizwe iteksini esafika noGatsheni isona leso simo khona uSidudla kube khona umphathi wakhe umema umema ke siyamhlonipha simbiza ngobaba noma engayena ubaba kuthina engekho umdala kakhulu masihlangene kanje nasePitoli wayekhona ngoba uyesithengele udrink nalapho siphinde sithele ukuthi awekho namathuba emisebenzi avela isigwili lesikho eduze kaMema uShonga wakwaSithole simthatha nje njengokhinka leteam uyasiza aphinde futhone umfana ogangile nje ngoba ungambona mnyamanana mfishanyana nje mhlawumbe ungambona ngehle ngqondo akagundile nasekhanda uthandwa kakhulu uKhuzani ngoba uKhuzani ufuna phasele naye yedwa nasebholeni mase kuzoba noSakhile uSakhile ke gogo ufika izolo siyamqabuka thina la eteam uSakhile usenzele umsebenzi omuhle uyena lo beka ugoalkeeper omunye ngaphandle lo goalkeeper ongadlalanga kuneni ngazakhe lo Sakhile ufike noSiqwayi usizwe Buthelezi ungelinye lebandla elifike noGatsheni njoba ngishilo ukuthi uGatsheni ngoba usihamba nabantu abaningi lo khulumayo nje bese ngishilo mina ukwazi eceleni kwami ke uKhuzani wale ekhaya osenza ukuthi gogo la emculweni osenza ukuthi emculweni gogo ugcine igama lakho ugcine nje wonke umuntu umedlala kuthiwa Cakwe ngenqazi kaKhuzani sithandanga ke leyo nto thina singabasenkandla ukuthi igama lakho ligcwale emotweni ngoba nabamdelela gogo sebenokusebenzisa lelo gama kanti kumele kwazi la ekhaya ukuthi uKhuzani ukuthi igama waligcwala esezweni siyabonga ukuthi sigcine sikwazi ugogo akahambiselana nalokho siyabonga gogo siyabonga kakhulu kuno-disaster ngale phana endawo udisaster wahlala abantu bakaMpungozi asazi ukuthi bekwenze njalo udisaster ihlala lapha hayi siyabonga kakhulu gogo uGezani futhi awuhleze khona egaza kule ekhaya uGezani kumele chaza ufuna uGezani gogo lo hleze shuthu uKhuzani njoba nje manisuke nimbona lezi ithombe simbona kuzona nemibukiso le ekhona uGezani oyeshutha kodwa akasashuthi njalo uGezani ngoba sesinomuntu wethu osimbiza ngoGelezi so uGezani ufana nokuthi uyicontractor manje siyabonga sebezethuleko gogo itheke makufika lezi insizwa akube khona impahla eyinkomo engibemukela ngayo lapha ekhaya kodwa ke njengoba ungabonanga kuhlinzwa yiye ngayithenga lezi indawo lezi ezidayisayo inkomo ngase nje abamsikele yona ifike lapha ke siyinyama kunenyama nje lapha egcwele iyalezi insizwa
kanye nezikabhe ezimbili. Siyabonga khona. Kulungile ke sizobona sesizovala lezi. Ake sengakhuleka. Awazani ukali imali. Yebo, nanokuthi umdlali ngiyocabanga nje ngoba. Yebo. Mina kunezinto eziningi zenze groundini wena ngabe kwemhlanje ubuzo osentshela ukuthi imini wenze kanje wena ungekwazi. Yabona lento ekhulumayo beke level yakho bona futhi ngiyaunderstand hlala kuyona kanjalo. Mina Masinga umiye coach Masinga ngoba ngolwazi ngempela ungaphezulu kakhulu kwabo. Because mina into engakutshela yona ukuthi if lo edlala nabantu emva kwakhe kanje akwazi ukufaka uyigwala. Okay. Ayafana noKhuzani. uKhuzani noma eyigwala usiyazama ukuza short ezodlala ibhola. Lo igwala uyabasaba abantu emva kwakhe. Ulungele ufuna ukudlala abantu ebabhekile. So mawuthi kulungile ukuthi aflathela abantu njengoKhuzani kanje ekuthule ngesilungelo. Uzomthola esiyodlala wide wingeni. Bese uyazi ukuthi ubeka ulungele uyigwala kabafuna abantu emva kwakhe. Yinko ngithi ngabe ngiyakuchazela more party ngiya-understand ngoba i-level yakhe i-right la. Yabona ukuthi kuchazela bona I think enough. Akwazi ukunotice akasikhuluma awunotice abafuna abantu emva kwakhe. Ayithi uhlezi i-striker nathi striker. Mfazi lokukhuluma yami. Ngiyamtshela izona. Ngathi kulungile. Khona imidlalo eminingi oyeka amagoli asikho. Anzi, phela. Yabona ukuthi abantu la anganiqeda noma anishaye ashaye igoli libhelile. Kwi-tournament ashaya igoli njani lo? Ngoba bashaya. But la ngizonadlala 1-2. Khona lela ambula umuntu siwashaya eceleni. Mhlawumbe engaphasi ngimikana ngasimsola yabo. Kanti simsola ngaphasi. Kulungile ukunika ngani? Yabo. Kanti uzokwazi ukunika amayizi. so ucoach Methi ulungelo Methi i-strike udlala wide akahlanga ndawo. So shooter ngekusebenzela. Ngiyabonga nje. Mina ngidlala naye ukuthi ayingaphasa ibhola ezamuntu enyewe. Shaki channel. Osilungisela lapha ama-game ethu eqhubeka. Philani ngiyakutshela. Yazi ukuthi ngizenza nanti Angwazi yazi bufa boba. Angwazi. Angwazi ufa kanjani. akahle kele ngaye phela kushutha wena.